Kwala abanganini bami ke ngoku kube ngathi nje ngabane ngishisayo ingathi ngingabulala ngawenza something but isikhathi bengasebenzisi bengisebenzisa into ongipoison Ubadlisa yebo ngeze indlela wena ubuye active emthini ngibise ethe kakhulu emthini yo wabulala emalungu omndeni aba5 yes now sekufika ukuthi usuzwa kubangani manje yes still le mali ayifiki but une hope yokuthi mhlawumbe emva kwabantu abakuthi iyobe sikhona imhlajeni yes awungixoxela qhubeka Ninabe kashana kamenze yaphuza umlaza ngameva ninabe ndlondle no phaphe ekhanda sibengelele kuzona zonke izifundazwe ekhona eNingizimu Afrika nangaphandle eNingizimu Afrika nangaphandle kweAfrika umhlaba wonke nje jikelele sabengelela le Black Life TV singena nawe nje igama lami Kings Chaka ngwakaluqa nginawe ke namhlanje sizokhuluma indaba ethinta abantu nokuthakatha nokuthwala yes izinto ethinta imali nokuphakama ukuhambo lwabo nje ukuthi bahambe bafika phi kwenzakalani nathi ke unethezeke lapha eduze amabona kude wakho sibukele nje uqhubeke usubscribe ulike ucomment ube ingxenye yomndeni okhula usuku nosuku njengoba sengishilo ke welcome to uhlelo izimpande ezama Africa kulonyaka ka2024 sembe ukuthi abantu base right basaphilile kahle kuzibandlela nje sanibona nenganza ukuthi asikelo dabeni lethu namhlanje siza ukuthi sihambe lisethu esifikile la ekhaya sizosixoxelani sithini makwenze njani sabona ma yebo ninjani kodwa yaphela bhuti njani hayi sikhona sixakwa izo izinto ezindizayo lesingazi noma mhlawumbe izithwalo zeni senifike nalezi zinto zeni hayi okay ma asikele lo dabeni siza ubani uma khulele khona eNgcobo eNgcobo mhlawumbe uchazela umuntu nje ongazi eNgcobo indawo enjani ikuphi noma ubuka nje nezwe seNingizimu Afrika iNgcobo ise-Eastern Cape indawo isemaphandleni okay sovulelekileyo nje ophilela impilo ufuna ukuyiphila okay so mina ngineba lenkinga ke makuhlukaniswa between amaXhosa namampondo ukuliphi ecala ngisemampondweni thethe isimpondo okay so awusethu sibeke ukuthi lapha eNgcobo manikhula nje uyintombazanyana emndenini bekhamba kanjani manikhula eNgcobo emndenini bese amantombazana angu5 ekhaya yes so belikhaya ekulinywayo yathi isikhathi sokulinywa ngiyalinywa isikhathi sokuvuna kuyavunwa then amantombazana likhulu ukuthi ayatheza onsenzi womama kuba khona umama bangomso yes ushuthi kuyinto nje eqeqeshwa ngayo ekhaya the whole area umkhani nje akubakhuliswa kanjalo nje mawubuka impilo yalapha eNgcobo nekhula nempilo yamanje njengoba usumdala noma ukuthi ukuvakasha uyobheka kushintshe phi kuphi la ubona khona ukuthi sekushintshile ke makusafana ezikhathi zethu manibheka nje into seyishintshile ekuqaleni nje amantombazana bengaqoka ngamabhlukwe khona lapha eNgcobo yes habe indaba yesikolo futhi ibingento bengeyongilo mzi lo nje lobana barish so bevele kuthini intombazana fanele ikhala lisemzini phela fanele yokwenda kuphelile lapho imfundo dolo imfundo nje bekurara yo niphila kodwa beqhubeka kahle impilo so mawubuka wena abantu abagala lezo ekhathi banjani manje bakahle most abaki bekho kahle zithini izathu uthwala nzima umyeni once wahamba yayo mhlawumbe ngoMakapa koGoli abone impilo entsha khohlele ngemva kodwa eshiya abantwana mama nabantwana kwesinye isikhathi umuntu uyasekhahlezekile senezugulu segula nokuthi abuye nokufa kwangapha kusengapha akusengapha yes so wena njengoba uchaza nje ukuthi lapha into yemfundo bengeningi ngake ekhaya in terms of ukufunda bekukanjani khona nivumelekile nafunda noma nani nivinjwe iETA efana lezo yes especially kusisoma abadala nje nani number 5 omnye nje wayesathanda nje ukufunda etathethe ayifundisa intombazana so uthe usewula ukuthi bese bona ukuthi cha iyenzeka lento nasasigcine saba abayileke esikoleni okay but nangona singafikelanga la sasifikele la khona
So ngithathe ke so uyakhula ke manje sumdala kuqala umshikashika wempilo uphuma ekhaya usuya uyoyimela ngithathe from lapho ukuthi uhamba kanjani ohambeni lakho. Uma uye ngabona ukuthi noma isimo sekho kahle ngusenemdala afana izimele. Eyona nto kambe idathu ndizimele lo ngafunda esikoleni right. Bangawuphasa ugrade 12. Yeah. So labanye osisi bami bekwazi ukungisiza ke labo abakwazi ukuphasa ugrade 12 abanye bashada but bengelula ukuthi nami senizingane lokho mphini impilo yokukhongoza. So ndazi nazo sebenza eBhayi. Yeah. Ekusebenzeni kwami eBhayi asengihlangana nabangani yabo. Base ngicela lento yokugqilazeka leyokusebenza usebenzela imali encane imisa ndawonye. Base bengicela ngomunye umuntu osizayo ndaba nomdlaki lapho. Base ndiyamthola ndabanthola lo muntu abathi yasiza. Bona abangani bakho mawubabuka abangcono bona empilweni noma bakutshela ngomuntu labangakayi naye kubona. Babeseva. Kuthiwa uyasiza bekhonjela abantu phana phaya. Kodwa bona kube ayingekho into eyayiphathe bese bebuye nayo. So kwathi ngokuthi umuntu othanda izinto yaqoma ndahlala eqala. Usuxuma uhlala endabeni yokuya kulo muntu. Silosiza. Xoxa mama ngilalele. Uma nifika kulo muntu futhi imali yakho yayingekho nkulu. Imali ayiaffordekayo. Ngoba uthiwa vele le mali uvele uzoyikhokha uma sewubuye le. Iyozikhokha yona, isikhokha yona kahle kahle. Uma sewenza lento. Uma sewenze lento. Okay. Bese wangicaba. Wasethi angihambe ke nizobuya emva kwenyanga. Ufuna ngithenge into enizoyibeka nje enhla. Jomsamo. Yeah. Ngivale nizomane nibheka lapho. Alright. Ubhekana imali. Bheka imali. Okay. Hey, niyayibona imkhubo, alright. Uma sengicatshe ubuthe ngibonile ukuthi into engikhathazela amaphupho amabi. Naphupho amabi engathi ngenza into embi ebantwini. Especially ngola emndenini wami. Engathi izona ezienga, engathi ngabangabulala. Yasake nditry ukuqala yenzeka. Manje zama uyigwema lento ayigwemeki. Uma ngibuyela kuye utryan ubulala. Ngathi ngathola something ngizobulala. Wa try kwenzeka which means wabulala. Ngabulala. Hayo. Okay. Uma ngibuyela kuye uthi ayibona lapha yakho imali ngingenayo. Banibula sikanjeni cha uthi akatholakala uthi angenzanga ngakuhle ake ngibuye ngiphinde ngiqhubeke. Ngisami nje mbulile nje abantu baba ko 4 5 emndenini. Bebulawa wena. Yebo. Kwenzakalani ma sekufika stage sokuthi ubula uzwana egazini? Ngizwa ngingathi ngoba kuthiwa mhlambe ngoba kuthiwa angizanga kakuhle angathi uma ngizobulala umuntu mhlambe into bendiyasacrifice abangani babeyiphatha indaba ukuthi uyanikela kahle kahle uyabe kubona ukunikela kodwa bangachaza ukuthi ungamnikela kanjani. So nje baphinde buya kube nje baxoxela bese ethi mhlambe wanye fanele uchitha igazi. Unikelelani kahle ngoba uyasho ukuthi lento ayisebenzi le mali ethi uzoyithola la mawubheka ayiveli. So makuthiwa umhlatshela abantu bakini uhlabela ini? Angithi uyive. So ngicabanga ukuthi mina uthi uma nibulala uyogcina ivelile le mali le mali. Yeah. Wase kumcabango yakho. Usekumsebenzi incabango yami. Okay, qhubeka ma. Yaqhubeka kwalaba abanganini bami ke ube ngathi nje ngabane ngishisathi ngathi ngabulala. Ngawenza something. But isikhathi bengasebenzisi bengisebenzisa into ongipoison. Ubadlisa? Yebo. Ngeze indlela wena ubuye active emthini. Active kakhulu emthini. Yo, wabulala emalungu omndeni aba u5. Yes. Now sekufika ukuthi usuzwa kubangani manje. Yes. Still le mali ayifiki but une hope yokuthi mhlawumbe emva kwabantu abakuthi iyobe sekhona imhlatshelo. Yes. Awungixoxela qhubeka sisi. Right, ngihambe ndabulala omnye ukuthi ubaba wakho umfundisi ngoba kuyakhulekwa. Uthe seshonile wanokungihlupha. Sure. Shuthi ngabe ngathi ngeniwe ngathi ngiba nimporhela.
na njengoba ngimuntu yaphupha amabi noma nihleli nje bengathi ngiyambona uyafika ngagcina nabanye bethetha kanjalo yaseke nithi nizamile ukwenza inhlambuluko kodwa kulapho ke ngitholele khona ukuthi bayambopha ngoba nomfakazi kwamini oqoqanile igulu ukuthi nimbabulele and kwakusazi ukuthi vele abantu engiclose kakhulu nabo so wona masufika esithenini ukuthi uphahla ukukhuluma le ndaba uqhutshwa yilo owayezalwa kula kusondwa khona yebo uyena wakufikela ekuphusha sithatha usibeke ukuthi noba ngeke uphuphe umuntu once usuhamba uyokhuluma kwakwenzekani masuku umbona ebusuku lele noma mhlawumbe mayekufikela angibeka ngathi nihleli nani noma afuna ulala kimi wesikhathi angitshela ukuthi uzomfaka ezimotweni so usungathi uyahlanya usungathi niyahlanya mina ngicabanga ukuthi uma nihlambulikile uzosuka kimi ngoba senibatshela ukuthi abantu bakubo ubuleke ubani yes manje kwakusuke kuyini ngaphandle kokuthi nogcatshwa nje ukuthi uhlanga lokuthakatha straight uphanjanisele ufuna lokuthwala yes uma kufika ekutheni labantu bakini ugcine ufika ekutheni isinqumo sokuthi uyababulala azikho into ezinhle nje baka bakwenzela zonke ayibuye ekhanda uyicabanga ukuthi ayi kodwa sesiwami man 1 2 3 lambheke umcebo ngokuhle ngathi ngikhohlwa kuko yo so lambheke okuhle okuze ngingakwazi akhohlwa kokungikwaziyo wena kwakho nje target imali nokuthi utatweni lo awunendaba labo bathi benisiza yo acaba nje ngizoba nemali njengomuntu orishi ohlonishwa endaweni ukwazi ukuthi ubuhambe osebenza wababuya notho yes so now uma ke uboshwa ususejele ke manje uboshwa emva kokuthi wena ugijima wayokhuluma zonke indaba yes base bekubopha beyanibopha usuphumile wabuye uzizwa kanjani ngizizwa ngingekho right sometimes umba right but lo unyembeza uhlala nje ukhona nokuthi yashe indlela eright yokukholwa athatha indlela yokugijimela imali so nje uhlala ukhona unyembeza yeah so ayikho impilo eright engiphila kahle so ufuna ukungitshela ukuthi since wabuya ikhona imizamo sekwayenza ukukhipha lolu hlanga enzamile nasesontweni bangikhulekele nangemithi angisizakali ngoba cabale nisegazini angisizakali ubaba lo wayekufakile uphi washintsha kwa-office lelo kwakufikelwa kulo wayemuntu osebenzela office ayikwakhe ayikwakhe wakufaka lezi incabo maqede masumcinga usamthula angisamthuli abangani vele abangani labo nje abasangeni indaba yami mhlambe ngoba nabo angithi abanye babulala bakhona phela abashiyeka labo babengo director bendlela baba bazi ukuthi kwenzakalani yes mina bengumuntu abangani abaningi phila abangani abaninzi ngoba umuntu uthanda ukuxoxa nje so einganeni zakho ngoba uyasho ukuthi osukhathetho sisibakho bondlawo nabondla ingane yes ke situation yonke kwenzeka ziphi zona kwenzakalani ngaso ingane gcineziye komalume komalume bami uyakwazi ukuyibona ngiyakwazi ukuzibona but amvumelekanga ukuthi ngahlala nazo ngafuna izibathe izinto izibone nje benzishiye kuba bacinga ukuthi azikho safety nami ngeke ngidedele kuwe sakuthi isimo sasiphoqa but nama nisathandi angithandi kwangempela so njengamanje uthi uhlanga likaze likhishwe alikaze likhishwe nje nemtezi umuntu onganisiza namanje usazizwa ngale ndlela yebo waphela uba sejele mbuyile ejele ukukhishwa hlanga sube nje uyojeziswa so nizamile ngabona nisesontweni hayi
uma ungangisiza yena ungitholele umuntu nje orathi angisamfuni ozongikhipha ngokuthi uyangicaba. Hayi babukele Black Live TV emakhaya themba ukuthi nihlele nethezekile nilalele njengoba nathi silandiswa nje ngodaba lukaMala uyalidonsa ke udonsa nje usuka nalokude uyasho kuma ukuthi ekhuleni kwakhe ukhule eNgcobo la akhulele khona le Eastern Cape la athi khona ukhule nje bebahlane ekhaya kukhona nosisi bakhe in between okuyibona bebemlekelela ekutheni impilo iqhubeke kwafika isikhathi ke la akhathala khona ukuthi cha yena usefuna ukuyimela manje akwazi ukuthi naye aqine uhambe efuna imisebenzi koBhayi eyifuna eyithola kodwa manje ingamnelisi kahle apha nithile hlangana nabangani bamyalela ukuthi cha wena engathi udonsa kancane ngoba ekhona into eyenza into isheshe ukhona ubaba esimaze ungayenza lento yenzeke so bamisa kulo baba ke babathizeni loyo kwakumele amgcabe wamgcaba emgcaba ngento athi yokuphakama umphathisa something ade afika ibeke emsamo uzolokho edamane yoqalaza kuyona kubona sekunemali kodwa uthi uhlanga lokho alifaka kunalokho lumenza be-active emthini kangangokuthi amalungu omndeni wakhe washa wavala wangenela kubangani bakhe wagcina-ke ephoqela ethebulele omunye kanti uzalwa endaweni okukhonzwa kuyona mayezalwa le ndawo okukhonzwa kuyona bathandaza indlela abathandaza ngayo lo owashona silokho empokele emtshela akhuluma iqiniso wakhuluma iqiniso kwasho ubulela abantu waboshwa nasejele sesiyejele ke manje ngoba kwangitshela phende sithi nasejele ayikho into ehlukile kangaka ngoba esho into wagojwa kuphela kuphuma ngahlanga so uma kudingeka ukuthi abe involve ezintweni ezithinta ubugebengu ngaphakathi wayebeba involve awungitshele ma ejele kubuyiswa imilo kwenziwa zonke izinto balule kwabantu kwenziwa wena makwenziwa lonto awusuke wenzani angibanga number 1 okuya khona then so mina uma kunomuntu ofanele enzakaliswe mhlawumbe wathi umuntu ephutha nje then bangifuna uba uzoba nesolution ukuthi umuntu makafe wena ujabula ufa makuvela yebo so laba baluleka nayo ke abathatha beyokululeka benahambisa amaklasi niyoluleka ngokwengqondo nabo babengakusiza ngalutho kulesimo lutho bangisiza lokusikhashana ngoba kwesikhathi khona kunabesonto abazoshumayela kube ngathi kuvakele mhlawumbe ngithanazele nami kodwa nje ngicela ngingasezakalanga mawuphuma ubani oyikulinde ngaphandle nje oyingxenye yomndeni mhlawumbe oseduze kwakho nokwazi ukukhuluma nawe uvuleleke lenkingo naye udade bawo kukhona kodwa akusiza ngakho noma mhlawumbe khona imizamo asekayenza uyandilekelela ngokuthi athi nawe umuntu othandazayo nangumuntu osiphatha nemithi onja kwenzakalanga uyilekelela ukuthi ngibona ingane zami asho ukuthi angimbi nabungozi ezinganeni lezi ngaza zazinabo baba zinawo baba okay akubona ubaba okay bangayasazi abantu thothi bano baba nje umuntu no wakho baba ehamba walanda amakhekhe omyalana chocolate kushintshwane la uma omnyinga engaphathanga ubaba omnyinga afika athi wakhetha ubaba orongo ngikhethela ubaba orongo then avote ngabanye izinjalo ebathi wamkhethela ubaba orongo ngabona ubaba orongo wakubaba uyabheda cishe zilwe ngezami umthetho wami ufuna ukuthola ukuthi ubaba wazo lezi ngane maye ekubuka wena noma ningasahlangana mawucabanga kukhona into ayibukayo angakulekelelanga noma nayo hambela kude thatha izingane zakhe zibe safe hambela kude kwangane zami ezimahlale la komalume uyesaba ukuthi ngafika nje uyithatha ngizithathe noma lezi ngane zakhe zizasemshadweni nazo ngagcina benzakalisa kwabona ubone ngekho safety for la ngicala lami ngehlala yena nje cha uyihlonipha kabi uyihlonipha nje so ngitshela ke ma sasiyigojela siyivala ukuthi njengoba udinga usizo njengabantu ngumuntu ozokhipha lezi zinto uma ekhipha lezi zinto ubuyele empilweni yakhe normal ithini iplan yakho yokuzama ukuyibuyisela inhlizweni zabantu kakhulukazi abayihlobo zakho since waveza ukuthi nabantu abaqotha nje wababulala bonke khona okuhlelayo uke wakhuluma nabo before noma imazoqala manje ukukhuluma nabo nje uzama ukuxolisa ngiyakhuluma nabo ngizama ukuxolisa ngisazoqhubeka nje ngitshela ukuthi angeyinhloso yami kuba njengoba nifihlele eqaleni nje ndayikhipha ngingaqali ukuyikhipha so bazi ukuthi uthiwa izanazo nobazibovu zoxolela zabanye ngiyacela ukuthi banixolele Ngezwakala masibonga kakhulu isikhathi sakho ukuthi ufikela sithemba ukuthi mhlambe kuzoba khona indlela ukuthi usizakale nawe ikhiphe lento egazini ube umuntu
ophilayo ophila nje impilo ephelele futhi emsulu nezokwazi ukuthi bonke abantu eningizimu Afrika baphephe uma beseduze kwakho. Yebo ngiyabonga. Ngathi ngabaxwayisa nje kakhulu abantu. Impilo esheshayo. Ngiyabonga. Nanokuthi ubuzisise uma ucatshelwa. Yes. Ngavele nifaka yonke into emzimbeni. Yabonisa egazini kunzima ukuthi iphume. Babukele yazi ngelinye ilanga ngangahamba nenye insizwa eyayivele nje isuke ejuluka ibe manzi ikhumula esikhaleni ngayo lento yezinto zokugcaba wawubona ukuthi mangabe lento esemsukile kuba inkinga enkulu. Ngiyacela ke ukuthi nawe mawuthatha izinqumo iziqiniseke ukuthi isinqumo sithathayo siphuse ngalendlela ukuthi kusasa ngeke liphinde sikubukanise nabantu ubhigcina umuntu ongazi ukuthi awucabangisisi kahle ngoba usukunethuba lokuthi lento uyayenza noma uyenza. Sila Black Life TV so ngixoxela izitori zabantu beyishare nani nezizwe kuwena ke ukuthi uyakholwa ukuthi lento ikhona noma ayikho kodwa ke uma ungakholwa phela sikuphoqa abanye babengakholwa njengawe namhlanje abalali izilwane ebusuku kodwa sasikhona la sibakhuza njengoba sikhuza nawe nje. Le Black Life TV igama lohlelo impande ezama Africa igama lami King Sicaka ngokaluqa asiphinde sibonane ngokuzayo sale kahle. Is there black